Nginibingelele kakhulu ke Ningizimu Afrika kuphinda kuphi la kufinyelela khona ke ingizwa online namagagasi omoya. Ngibingelele nje ke ngikhona lapha eThekwini ngithatha uhambo olubheke ngqo eGoli kwaNdonga siyaduma njengamanje. Njengoba kade ngishilo izolo komunye wo live bami ukuthi njengomZulu njengopresident wamabhinqa ngokubusiswa isilo samabandla wonke ngithatha isinqumo sokuthi la isilo singekwazi ukufinyelela khona uma sangikhomba okusho ukuthi mina kufanele ngifinyelele lesisilo esingesikwazi ukukhuluma uqonde ngenxa yemithetho ethize ngeke mina ngingakhulumi lokho ngoba ngumlomo waso ngiyiso lasisilo. Ngakho futhi ngiphinde futhi ngibe umntwana oneqhapho ngobuZulu bethu nokubaleka kwesilo lobuAfrika okuyiyena into kuphela esine nayo. Sithi ikusasa njengakusasa lokho kusayo hlangana Zulu kusasa lokho kusayo ngo 10 o'clock sikhulumile nezinsizwa lapha induna zasemahostela eke ubaba uShalazile uMfokambatha obaba uNkaberong imvelase lapha eJP hostel soqala lapha eJP ngo 10 ekseni soqala lapha ngo 10 ekseni lapha eDenver hostel la ngahlala khona ngakhulela khona ngisuke lapho sisiye eJP masuke eJP sehlela khona ngqo kwaMayimayi ke siyoba nomhlangano neinduna nesizwe esakwaZulu sikubabaze lokhu okusehlelayo ukuthi kuthathwa ingubo yethu yokuthandaza ke uZulu aguqiswe ngamadolo kanje alulazwe uthathe izihlangu into abayihloniphayo ke abaleyo nkolo uyishibhise uthi ayilutho wena ufuna uthatha ulimi uyolifaka ugqisha kwenye indoda ubugqoke imvunulo yamakhosi akithi kwaZulu. Asinankinga nobutabane benu sisiphilile nani nizitabani uhulumeni wanikeza amalungelo wathi gana nani nodwa ulo hulumeni wathi akube nama abortion kulelizwe ke sakuthula konke lokho manje usethi indoda ayishintshe ibe umfazi ibiza isibongo somfazi lo hulumeni kaRamaphosa okhuluma amanyala administration yesikhombisa iyihlazo kulelizwe laseNingizimu Afrika. Ihlazo konakala usuku nosuku izinto zisuku umuntu uzonakala usuku nosuku amakhosi ayasibukelela anqindwa amanye enganayo ahola asenambono asinababa ongasilwela asina inqwele zakithi engasilwela kepha ngobuZulu bethu ngobuZulu bami ngobuqhawe bethu ngomlando wethu ngokuyosiko impilo lethu ngokubaleka kwethu pheka umhlaba sengisikhiphile mina isinqumo njengongizwe umlando wakwaMchunu ngithi kusasa kumnyama kubomvu ngizobe ngikwamayimayi njengamanje ngibheka khona ngoba kufanele siyoyibuka leduza lento ukuthi izitabani zingathatha isinqumo sokuthi esikhundleni sokuthi zixolise zithatha isinqumo zona zithi zizosimashela uhayirisha yonke imvunulo sengizwile kuthiwa itabani lapha zihayirisha imvunulo kaZulu yonke lapha igoli lonke zithi ziyopetuza ngayo kusasa zikhombise ukuthi thina asilutho siwuZulu isihlangana Zulu ngifuna ukubona kusasa ukuthi ubani omkhulu uZulu nezitabane ngoba namhlanje eGoli nje bangitheka lapha ba live itabane ziyamasha ziyabhikisha zithi ke ngeke zizwe ngongizwe zithi ke ngoba utabane bethu abeyisoze saphela amandla asinankinga lobutabane benu qhubekani nikhwelane nenze yonke into kodwa musana ukuza osiko impilo lethu nasekwintweni ukuphila kuthina njengoZulu sithandaza ngawo lemvunulo inyongo yethu le impepho yethu le umsamo wethu lo inkatha yethu lena yomsamo awukwazi uthatha umNazaretha wakwaShembe uyongenela ngohlabhini ucatha amaNazaretha azothula ngoba thiwa yakholwa asoze kuzakwenzeka lokho awukwazi uthatha ingubo yaseWholesale uhambe uyongena ngayo phakathi emashwaleni wenza izinto eziphambene nenkambiso yalombala lokho okwenzeka emasosheni yokuthi isosha awukwazi ukugqoka imvunulo yamasosha ungalona isosha awukwazi ukugqoka imvunulo yamaphoyisa ungalona iphoyisa siyakudinga la uhulumeni uzoshaya lo mthetho la thina ke siyakhula thina njengamZulu ke asibhedelwa ke thina ke usile kusasa ngifuna ukumangeza
akudlalwa la mina futhi mina ngisinekike nje ke ngithi mina Khostabani sagcoka imvunulo yakwaZulu ngifile ngithatha isinqumo ngikhipha istatement ngithi mina kusasa noma akuphele nya akukho Sitabane sophinde sivunule ngemvunulo yakwaZulu noma ngabe senzani noma ngabe senza content noma ngabe senza umcimbi noma ngabe senza siyaganda noma senza ngemvunulo yakwaZulu ngobuqhawe bakwaZulu ngegazi lakwaZulu ngithi mina njengongizwe umlando kaMchunu sengisithathile isinqumo akuna Sitabane saphinde sayigqoka lo mvunulo le mvunulo kusukela kusasa umshubo manje sengishilo